siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina ezihamba phambili kuleli hora. Kuboshwe owesifazane othile ezweni elithile ngezinsolo zokudla indodana yakhe eneminyaka emine. Ezweni elithile phecelezi iAustralia sekuboshwe owesifazane othile emva kokuba kube nezinsolo zokuthi ubulale waphinde wadla indodana yakhe eneminyaka emine. A mother has been arrested for eating her 4-year-old son last week. This happened in Australia. Basalokhu bebabaze njalo abebekhona kule ndawo ngalesikhathi amaphoyisa athile ezomlanda lo wesifazane. She told the police when they arrived that she had eaten part of her son. Bahlukene phakathi ababukeli ngalolu daba. Abanye bathi ngoba ingane yakhe ubengenza noma yini afisa ukuyenza, kanti abanye bathi kumele avalelwe ejele isikhiye sitshingwele kude la singesiphinde sitholakale khona. Mbukeli, kungabe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli hora siphinde futhi sihlangane makugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.